Ngiyabonga kakhulu Thabile Ngibingelele ababukeli ekhaya. Ikhulumi eyikhulumile iningi lazo liphakamise uLambokazi njengomuntu wesifazane obenesibindi, umuntu wesifazane obeyimela into ayimelayo, umuntu wesifazane obemsaba uNkulunkulu. Uyabona nje ku eyikhulumeni noma ke kuyikhulumi bezikhona undunankulu wesifundazwe iGauteng uPanyazeli Sofi wafunda eUniversity of Natal wabe nobudlelwano obukhulu kabi naye ke umama uLambokazi ukhulume ngomuntu njengomuntu owayesondelene kakhulu nabo ngesikhathi ke somzabalazo wenkululeko umzabalazo wabafundi enyuvesi. Kanti ke njengamanje sino Linda Sibiya owaye ngumsakazi woKhozi FM futhi ke wasebenza kakhulu naye ke uLambokazi unezindaba ezimnandi kakhulu ebehlekisa kakhulu mayikhuluma ngoLambokazi namhlanje. Sotobe asibengile sikwamukele endabeni mfowethu. Sabonga kakhulu mfethu. Kunzima kakhulu nakuba sihleka kodwa usuku loluke oluzima kakhulu emkhakheni wezokusakaza emkhakheni wezomculo wokholo. Mfethu makukhuluma ngoZanele Mbokazi la kuthiwa ke la kambukambula ngithi gcineni mfase kufake lokho. uZanele Mbokazi umaZZ umgengane yiziko ayihlome uZanele Mbokazi lo. uZanele Mbokazi benza uhlelo njalo ngesonto. uZanele Mbokazi esenza naye uhlelo lumnandi lokuhlanza unyaka 97 to 1998 sithi happy new year. Sadlala zonke ingoma mfokalanga ingoma zazikhona lelo langa. Kuzongena uMandla Malakwane bengene beno Mabusbusi. Masiphume emoyeni waTzanele hayibe sadlala zonke ingoma besenzani. Kwahleka uZanele abantu abaningi kufanele bazi ukuthi bekholwa umthando uNkulunkulu kodwa bethanda abantu. Thanda iZion, ethanda amawiseli, amaluthela, yena ebeyikatolika. Ebengumama ebosisi. Igama laZanele bengibiza ngalo uMaria. Ngale ukuthi uZanele maZZ. Sotobe asibonge kakhulu mfowethu ngiyazi ukuthi mhlambe ukumkhumbula nje legacy yakhe kafushane nje 10 seconds. 10 seconds asikhumbule Crown Gospel Awards ayime njalo imbali yakhe lene eyikhona qhubekise phambili khombisa ukuthi siyabonga umsebenzi wakhe. Okay, uLinda Sibiya lo ubesakaza kumsakazweni uKhozi FM futhi ke eyicolleague enguza kwabo sebenza ke naye ke uLambokazi kanti sokushiya mbukeli nenye ingxoxo sibe naye noBongi Gumbi omunye futhi ke wabantu abasebenza kakhulu noLambokazi ukhulume kakhulu ngeminyaka yo90 kathi ke bengena emsakazweni uKhozi FM beneminyaka engu20. Azange zifike kahle indaba zokukhamba kuka Zanele Mbokazi maZZ. Ngiyakhumbula sasimbiza kanjalo. It was so sad for me. Maniqale career, we started the careers ngesikhathi esifanayo naye. Ku radio yena wafika ku Khozi FM ngoJune, mina ngaqala ngoJuly. And then uThokozani Mamkhize waqala ngoAugust. So the three of us were like these three musketeers ezazikhona ku Khozi FM and we became very close. We were good friends. And ngaleso sikhathi kwaqala indaba ukuthi abantu besifazane bangene emsakazweni, which was eqaleni kwawo osizamambo Mkhize nomama Winnie kuphela noLindiwe kaNtuli. Safika ke noDudu Khoza. Safika ke thina saba u3 and it was a shocker. It was a shocker kubalaleli. It was a shocker nje na kwi-industry ukuthi 3 girls and we were young, we were in our 20s. Kwakumnandi and we came with a flavor that was different. So we became very close.